Siphetha ngodaba oluthi ishisa izikhotha ingoma exoxa isigameko saseTsakane Stadium eMpumalanga yeGoli lapho abaculi begospel beqhinqe khona enkundleni bengenelisekile ngendlela abanqotshwa ngayo ngabaculi begqom ngesonto. Lapha-ke bekumqhudelwano we-Jamming to Soca obuhlanganisa abaculi be-hip hop, maskandi, gospel negqom. Abaculi begospel behola uDumi Mkokstad bala baphetha ukuphuma enkundleni bengeneme ngomdlalo wafakwa ngezika DJ Tira nokwaholela ekutheni final igcine ingadlalwanga. UVusiswe Langa uxoxisane nombhalo wale ngoma ethi Yagoloza Inciko uSiyabonga inkosi yamasoka Mkhwanazi. Kuyaye kuthiwe kumaskandi kubamba ezingelayo angilalanga mangibona isigameko segospel kanye negqom bephikisana ngempikiswano bebephikisana ngayo e-stadium. Angilalanga ngele ngavukela e-studio ngithi nami angiyozama lokho kokutrenda lapho ku-TikTok kodwa manje igala lesihambe ngayo iyangithusa nami benga expect ukuthi kungaze kufikelele lesikhathi yilapha ikhona ngalesikhathi. Sitshele kamanzi ngayo uthe mangabe ufika e-studio uvuke vele uyokwenza wona noma ubuye ukwenza e-studio mangabe uthola umqondo i-idea ngayo. Ukuvuka kwami ngivuke ngiwumuntu obeya e-studio eyofaka inkostina kwenye yezingoma zami ezizophuma nazo ngesikudala. Uma ngifika e-studio abantu bakhuluma ngayo lento nami engangilalisanga ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba uTikTok usuphusha konke siyasibuke nama TV izindaba bekuvezwa sona lesigameko. Uma ngifika e-studio ngathi hayi ake ngiyifake le ngoma. Mangibuza unjini ukuthi masingenza le ngoma ingenzeka yini. Unjini igama phenule ngalo uyele wathi makukhona imali konke kuyenzeka. Hayi ngase ngenza sure ukuthi ngisheshise konke noma ngiyi-artist elingakabi nawo amandla ngiyi-upcoming artist elisacula kakhulu emgwaqweni ngawenza amandla ukuthi ngikwazi ukurekhoda lo ngoma leyo. Ngacela futhi yena engineer wami ukuthi akangiphushele yona kwi-internet ukuthi ikwazi ukutholakala online. Njengoba isihambe kangaka nje ibhalisiwe isemthethweni yakho ngizwe ngathi khona na sebefuna ukuyenza ukuleko. Bengingayithathelanga enhloko for imali ngaba ngisayiqala bengayicabanga ukuthi ngase kube into engiyoyibhalisa engibheke nje i-trend ngoba ngize ngesaba nokufaka isithombe sami engomeni ngize ngafaka isithombe sikaBaba uBhekuzulu noBaba uNdumi Mkokstad ngoba ngesaba ukuthi mhlambe ngase ingidonsela amanzi ngomsele. Kodwa mase ihamba kangaka ngase ngibona ukuthi ngathi iyasebenza ngathi iyangisebenzela and ingoma yakhona ngibe ngikhiphe ama voice kwezinye zeinsimbi ze-album yami edlule. Awushare kancane nje 3 seconds. Yagoloza inciko yathi ngeke ukubona